I'm good enough for what I'm sponging. Sorry, then ngifundisa ngetende. Make sure subscribe channel like video khona uphinde uyishare. Uma ngabe ungibona ku Facebook, ucela nje ulike. If ubona ipage lami, follower kanjalo. Le keyboard yadayiswa ke i7.5. Anginendaba ukuthi use Eastern Cape, Limpopo, Polokwane, Gauteng, Western Cape. Lezo indawo lezo. Mina ngila eThekwini mina. Ngilana eThekwini. Ngiyakuthumelela i-keyboard yakho if sesivumelene kahle sathumelelana imali wena 7.5 lo mina ngizobe sengikusendela i-keyboard yakho nge-courier. Okay, ake sikhulume nje into encane ukuthi i-keyboard akufanele ume kwi-phase eyodwa if udlala i-keyboard noma kuthi udlala itende noma kuthi udlala upiano i-phase eyodwa nje ungami. Abantu abadlala itende ke bayahlupha because bama nje kula kulento lokubamba kanje. Bama nje la. Wena ke uma ngabe ufuna ubompetho kwi-keyboard noma ukhulisa isikhathi sakho sibe phezulu, ake uqale usebenzise imino yakho yonke. Ngithi mina mangabe ngikhuluma ke nabantu ke engijwayele ukubafundisa i-keyboard, ngithi mina hey madoda, imino yakho yonke kumele ukusebenza. Nalento ukuthi ushaya ubaseline ngo left hand ngo one finger ngo left hand. Kumele sikhule isandla. Okwenzeka right ukwenze nanga left. If le chord ibamba kanje ngo right hand, nango left hand ibamba. Yabo? Isandla sakho okwenziwa right ngiyaphinda futhi. Okwenziwa right hand kumele ukwazi ukwenza nango left hand. I-flexibility engalanga ka right hand kumele ibe khona nga left hand. If ukwazi ukubamba kanje i-chord ngo right hand, u-right hand nango. If ukwazi ukuyibamba ngo left hand le chord le, nango right hand uyibamba. Ungaqala ukuthi manje akubambe yabona uyadideka nje lokhu ushaya into engekho. Kubalekile ukuthi iskills sakho uthi level up kusona. Ungabe umuntu odlala itende but acabange iskills sakho angasicabangela ukuthi kumele siye phezulu. Agcine ngokubamba nje ama chord kanje. Sebenzisa yonke imini. Use even o5 finger basebenzise bonke 1 2 3 4 5. Advance ama-chord akho wenza abe mahle, wenza khale kamnandi, wakhalisa wonke nje ama-button lawa are-related, wafake nje esandleni esisodwa, yabo? Okay, yani ubonakala udlala kanje. Ya but nje into kanjalo nje uma ngabe nje udlala i-keyboard finyelela kuleso skill leso, yabo? Sokuthi awugcini nje ukubamba ama-chord kanje ngo3 finger lokhu ubambe kanje njalo nje unibamba kanje wena. Ake nje uthuthukise isandla sakho ubambe. Keyboard le yadayiswa ke. Ngicela nje ukuthi mangabe uyifuna ungithinte, inamba yami ithi 0813660877. If ifuna nje ngo7.5 ngizokuthumelela yona noma ngikunika yona uma ngabe la around la eThekwini hlangana khona ke kune keyboard yakho. But if ungekho la eThekwini ule kude emazweni noma ule kumanye ama province ngizokukhoriyela yona le keyboard le. Ake nje ningithinteni bafethu lihambi i16 li-fresh kakhulu, keyboard enhle kakhulu le sengikwenzela ama video alo. Ngahamba nje ungicheck nje, ngabe ukuthi ungichecka ku Facebook noma ungichecka ku YouTube because into engiyenzayo ngiyayisabalalisa. Ucheck nje ubheke ukuthi good enough wenzeni, uchaze kanjani i16, imapha amathuna awadlalile, imapha amathuna awenzile kanjalo. Yebo.